Kuna engakavalwa namasango
Ucela amakhosikazi asemthethweni. Khona abakhokheli bazolanda wena manje. Bonakala ntombi okay.
Offside. You'll see them move for money.
Phela nonke nibuye ngaphakathi. Imbomu ngeke ikhale sibhizi ngaphakathi. Kufanele umsebenzi ola uphetheke kahle. Ufuna uphetheke kahle lo msebenzi ola bese siphuma sonke sosini. Njengamanje ungase isandi unyathele ngokuzethemba. Unyathelelani sivumelene besinomhlangano ngesonto ekhetha inkosi. Sivumelene singama Israeli 100% ukuthi sizoyishaya indesheni
sizoyishaya indesheni emkhandlini omkhulu phansi kwemfundisweni. Imfundisweni ithi yona kulonyaka ozayo iready kusihostel omngcwele. Sithike singama-Israndi kukwethu ngoba kuse-Israel. Ama-details azotholakala kubashumayeli nonobhala emathempelini. Kodwa khona ngo-2026 hayi Israel umncinyane. Further details zisazolandela. Kodwa sibophile sivumelene finally ukuthi 2026 kufanele libhodle ibhubesi lithi ngiphelezele ngosuku oluthile ngiyasamwe uphi. Ngayikhulumela eziviki zondizi abangani benkosi. Mina nje zizokhala ngokusemthethweni iprogram ithi ecelwa nomgidi ilanga-ke lasehlobo limile asoyijwayele yodwa manje mayisirani uma sowenza umsebenzi wethu asohamba siye nangenhliziyo. Sikujwayele nje lokhu ukuthi uma siyakhona sendlala inhliziyo sithi lo msebenzi siyakuwa sowuhamba sifike siwuqale size sokuqede. Singabo ujahile umndaba ujahile emseni ujahile namanje usajahile nakusasa uyojaha kanti wena how are you? Okokuqala nje akakhulumi ngicela ukukhumbuza-ke abazali ukuthi njengoba sila sibizwa abantwana ukufika kwethu la singabazali sizomisa iduke elimhlophe ukuthi phansi ngokuthi abantwana bethu bayetshwaleni. Anothi amen. Uma sibeseka abantwana ingoba sifuna ukuthi bahlale enkolweni bangayi etshwaleni. Ngakho kubalulekile-ke bazali ukuthi uma bememeza abantwana siphume sizobaseka abantwana bethu. Okwesibili, njengoba besinikela nje kufuneka sikhumbule ukuthi umnikelo nomnikelo okhishwa umuntu umthandazo. Nikhona bazali kufanele-ke manje sazi ukuthi njengoba sinikela nje siyathandaza ukuthi uthina wakho umthandazo waziwa umnikazi. Sengicela siyabonga kubazali siyabonga futhi kubantwana sifisa ukuthi ikhule lento iye phambili. Uma uyingane la uhamba khona uzitshela ukuthi mina ngiyonyazi ngithule nje ukuzobonga konke konke kwenzekile. Siyabonga siyazithoba futhi singabantwana kunina bazali bethu. Amen. Selilonke-ke kukho konke nikufisayo okufiswa umuntu ngamunye ngamunye ngaba umzali ngaba umntwana konke nikufisayo ongathi kungaba impumelelo njengoba besinikela nje besithandaza uNkulunkulu sicela uze umthandazo wethu. Amen. Inkosi sibusise. Amen. Inkosi sibusise. Amen. Siyabonga.
baba. Ninjani? Siyaphila baba singezwa nini? Hayi siyaphila baba. Uyumshumayeli umncube? Umshumayeli umncube ogade wona umuzi wonyazi imbalenhle. Oh, sila imbalenhle namhlanje. Amen. Yebo, hayi siyabonga kakhulu. Baba mhlawumbe angasichazela kabanzi ukuthi bekwenzekani namhlanje la eThempelini. Angibonge nina baba eKothisim IT. Yebo, yebo. Angibonge kakhulu ithuba engitholayo cha ukwenaba nje namhlanje besinomcimbi wentsha. Yebo. Intsha ke yebandla iqinisekisa kwaze kwafika ngisho umholi kwaze lonke wenabasho ezogqugquzela ukusebenza ukuthi akusetshenzwe zakhuleka ke ingane zilungiselela ngoba silasilungisela umsebenzi ukuthi day 21 September kuzobe kune conference enkulu eOrlando East. Ingane ke ziyofunda ngomthetho esinathi ngokuspotlight sehlasenywa nazo savuma sathwala ngesiphinde zithule ukuthi ke ingane sinika support ukuthi sihlale sisibona sibe amaNazaretha sizala amaNazaretha. Ingane kuze ingaduri yikho ukusibona sehlasenywa nazo indawo eziningi sisenza lo msebenzi baba bekuyinabashuwe beqonda ukuchaza lokumcimbi weingane sinika nje support team egameni lonyazi. Hayi siyabonga kakhulu baba umshumayeli kodwa ke umcimbi lona uhambe njani baba ngiswele imlomo engingabonga ngayo umcimbi angabuhamba kanje kahle kanje ingane nazo ziqhamuke nje mashiyane kwathiwa sicela isebenza iThempeli kaShembe ngathi ke mina umuzi akusiwami ngugadi sibone kuhamba kahle ngendlela eyisimanga uShembe wazenzela wandisa nokuthi abantu bethole bonke ukuphuza abaphuza abantu kwakuhle uhambe kahle kakhulu umcimbi baba siyabonga. Hayi siyakufakazela nathi ngoba sikutholile nathi okuphuzwayo baba. Sibonge kakhulu nje nathi siyithimba leEgotism IT impatho ke esiyitholile la eThempelini laseMbalenhle. Yebo baba siyabonga kakhulu kodwa ubaba umcimbi omkhulu kangaka noma inkonzo enkulu kangaka siyazi ukuthi ube engayihleli yedwa uthini kubantwana bebamlekelela ukuhlelela usuku lwanamhlanje. Abantwana bala ekhaya bayinqaba mangeke batshela ngize ngibe namahloni ukubiza imisebenzi kodwa mangeke ngabeka nje igama ngathi unyazi wezulu nomsebenzi wonyazi senzele unyazi bebone isigqoko ngoba makhombe sigqoke nasi isigqoko besibona bavele bekhiphe konke abanakho benzele unyazi uthando lonyazi olosiphethe la ekhaya. Hayi siyabonga kakhulu baba umshumayeli sibonga nesikhathi sakho siyezwa nezigubhu ziyasho ngemuva nobaba naye ngathi usaphuthuma khona emgidini ngisayoshanja unyawo lodwa. Siyabonga baba umshumayeli. Inkosi kubusise baba ngiyabonga. Lapha ku-Egotism IT sithi ke alikho ilanga lishona lingenazi indaba zalo dadewethu kababa. Namhlanje kunjalo nje basikhuluma lezi indaba ukuthi silapha eMbalenhle namhlanje lishona neindaba zalo liphumela shona namhlanje imathunzi ezintaka khona sikuphethe siniphathele khona futhi. Yebo. Siyababingelela siyabemukela ababukeli nabathandi beEgotism IT sithi sanibonani kuphina kuphi la kufinyelela khona lesi sibukiso. Cha namhlanje silapha ke eMbalenhle kwaTsaduza kula esikhona njengamanje namhlanje sizokhuluma indaba enkulu ukuthi besihlangene lapha kuhle kumnandi kudelile sithi hola mfana hola madala sihlangene ngendaba yokuthi sihlangene siyintsha yaleli bandla ukubonisana nokukhulisa ukuthi obaba abasiphakela khona kuyahlala kithi siyakhula nakho ikusasa lalenkolo ikusasa lalelizwe kuhle umuntu mangabe khona ephethwe ngomthetho yikho sihlangene ngakho njengalolu suku namhlanje. Hayi siyabonga baba uSotobe manje kusho ukuthi manje bekuyini kahle lenkonzo namhlanje bingani bekuyinkonzo nje yothando yokukhulisana yokubambisana sinabashu ukuthi kahle uma umuntu anoyiphatha kanjani leli bandla nokugqugqumezela indlela yokukholwa. Insuku ke namhlanje singamashumi amathathu kwinyanga kaNcwaba kunyaka wenkulungwane yesibili amashumi 25 ku-2025 sithi sanibonani emakhaya isikhathi njengamanje indaba ishumi nesigama imzuzu ngaphambi kokumbani ihora lesihlanu kusihla ntambama nje ubona limathunzi eyintuku eyintaba njengamanje sithi sanibonani kuphi la kufinyelela khona umsakazo libingelela udlule umkhomazi ebhekelele khona lakhe emzini udlule edlulele babuza basemzini ukuthi uphi namfanyana bese ngithi ngidlule umkhomazi futhi siyayibongela njalo ngeEgotism IT. Hayi siyabonga baba uSibiya sibonga nje nokuphatheka kahle la eMbalenhle namhlanje sesaphatheka kahle kakhulu la eMbalenhle baba siyabonga impatho esiyitholile la ekhaya kodwa siyezwa ukuthi ngathi inkonzo esaqhubeka ngapha ngemuva sizwa izigubhu ziyakhala kuyahlatshelelwa
Skiphani Baba kuleli bandla uma ngabe kuthandazwa kuhleziwe phansi ethempelini kusuke kungakapheleli mangakaphunywa phandle kuthatha umgidi kuthatha amacilo ngasezulwini kubekela umnikazi waso zonke izinto ukuthi sesiyagida ke manje siyabonga ukugida kubonga kuleli bandla nokuthandaza sesenza umthandazo wokugcina lapha ngaphandle umgidi manje siubekile ekabhombela istimula samampondo indla mhla kamanyekisa umlamula nkuzi ngabe uyayeka ibulalana kunjalo namhlanje sihlangene ngapho lapha siyabonga kakhulu manje ubaba uSotobe uthini ngelokhuza ngentsha begcwele la ekhaya namhlanje baba lokho kuthwenzeka namhlanje into engajwayelekile sijwayele ukuba uyibona imihlangano iba khona abantu kodwa lokho angikwazi ngazi ukuthi kusentabaza umhlangano ngendlela omkhulu ngayo namhlanje lapha abantu baningi imoto ezigcwele lapho nami ngethukile ukuthi kwenzakalani kodwa ke uShembu zenzela yona into yakhe kushuthi ihashela impunga ikabhombela libe liphuma lihambe libamema bonke abantwana bakhe izwi lomemo neEcotism IT isisize kakhulu ukuthi ke ipromote lo mcimbi wanamhlanje ukuthi ube impumelelo ngoba kade iqalile lokho iwafaka kubantu bonke labantu besingeke sibabize ngezwi lethu kodwa iEcotism IT ngoba inoNkulunkulu phakathi babizile bafike baphelela bayisinkumbi babona bengaka mfowethu kaniya kwethu hayi siyabonga kakhulu baba Sotobe sibonga nesupport nje esiyitholayo nesitholile kini la ethempelini le laseMbalenhle siyabonga kakhulu isandla sedlula ikhanda abakungayo thina mfowethu sithi awukhulu umsebenzi wakho mfowethu ukhulu umsebenzi kaNkulunkulu uye phambili amen siyabonga sathokoza kakhulu